Everybody here in the name of Shembe. Ngiyalibulisa lonke ngegama lenkosi uShembe. I want to prove to everyone here Ngifuna ukulichasisela lonke that Shembe is God. Ukuthi uShembe yinkosi. And Shembe is here with us. UShembe ulathi lapha. He is physically present with us here. UShembe ulathi lapha ngokwakhe. Amen. What I saw in this church, Esontweni leyi I receive, ngamukela I receive a great thing in my life. Ngamukela into enkulu empilweni yami. And that was my vision. And leso sasiyisifiso sami. That was my vision for a very long time, almost 20 years ago. Sasiyisifiso sami okwesikhathi eside engathi 20 adlulile. That time, 20 years ago, Iminyaka engama-20, I saw Shembe himself. Ngabona isibonakaliso sikaShembe ngempela. As black, as black, in a black Emnyama. Form, in a black form. Ngambona emnyama uShembe. And I've received him. And ngamukela. As I received him, Ngathi ngimamukela, I found out that he is God and he has an infinite power. Ngithe ngimamukela ngabona ukuthi nguNkulunkulu olamandla angapheliyo. When I went to mountain, Ngize ngiye entabeni yenhlangakazi, I was in troubles. Ngangihlupheka kakhulu. I was having problems and sickness. Ngangilenhlupho eziningi, ngangigula. And then I prayed. Ngathandaza. I went to the mountain 3 times. Ngahamba entabeni yenhlangakazi kathathu. I attend every churches they are doing there every time, every hours. Ngangihamba ngisiba khona isikhathi sonke ma bethandaza. And then I bless Vaseline. Ngabusiswa kakhulu, ngabusiselwa iVaseline. And as I slept there, Ngalala khonapho. When I slept there, Ngize ngilale khonapho, during the time of midnight prayer, ngesikhathi somthandazo waphakathi kobusuku, I wake up to pray with people. Ngavuka ngathandaza labanye. And then I was very, very sick that very time. Ngasona sikhathi ngangigula kakhulu. And I got nothing with me. Ngangingela lutho kimi. I was very, very poor. Ngangingumnyanga. I didn't have anything, even food. Ngangela lutho lakhona ukudla ngangelakho. That very point in time, Ngasona isikhathi, I started having healings within myself. Ngezwa ngelapheka. One thing I asked during the prayers, Engakucelayo ngesikhathi sokuthandaza, I promised Shembe ngathembisa inkosi uShembe that if you make my life well, ungenza impilo yami ibe enhle, if you heal me ungangelapha and change my conditions, utshintshe umumo wami, I will follow you. Ngizakulandela. I will believe my last dream. Ngizakukhonza. Okay. After then, I came back home. After Sengiqede khonokho ngabuyela ekhaya. And then I started coming to church. Ngase ngiqala ukuza lapha enkonzweni. I came to ask. Ngabuya ngazocela. I came to Ushmael office. Uthi wabuya ehofisini kaMchumayeli. I asked him to bless me. Ngamcela ukuthi angibusise. He said, Kosimosis. Wathi inkosi Then I kayikubusise. said, Amen. Mina ngase ngisabela ngisithi amen. I went back home. Ngabuyela ekhaya. It was on Monday. Kwakungumvulo. I started having healings of my back pains and my waist pains. Ngaqala ukwelapheka emhlana. Lenhlungu lezo engangilazo emhlana engangizizwa zaqala ukwelapheka. And then I came back here on Saturday for church. Ngeza lapha ngomgqibelo ukuzosabatha. I started coming to Sabbath. Ngaqala ukubuya kusabatha. And then as all my sickness went away like a dream. Ya, imikhuhlane yonke yaphola njengephupho. Okay, last year Umnyaka opheli odlulileyo I went back to mountain. Ngaya entabeni yeNhlangakazi. And then I prayed there. Ngathandaza khona. There I was accepted. Ngavunywa khona. I was baptized. Bangibhaphathiza. Then I put on my gown. Ngase ngigqokiswa ingubo emhlophe. My heart was telling me Inhliziyo yami yayingitshela I must wait and see what God will do for me. Ngifanele ukuma ukuthi ngibone ukuthi uNkulunkulu uzangenzelani. And then I went back home. Ngabuyela ekhaya. After praying in the mountain. Sengiqeda ukuthandaza entabeni. And then as I was at home, ngithe ngisekhaya, my business was flourishing. Ibhizinisi yami yayithuthuka. And then I got too much money. Ngase ngithola imali eningi. I found out that, and then I found out that Shembe have blessed me. Ngase ngibona ukuthi uShembe ungibusisile. And then I bought a car. Ngase ngithenga imoto. I've been in South Africa for almost 10 years. Sengihlele lapha eMzansi Afrika okweminyaka elishumi. Since that time I've never traveled. Kusukisela isikhathi soneso angizake ngihambe. I came back to the office of Ushmael. Ngabuyela ehofisini kaMshumayeli. With my wife. Ngabuya lenkosikazi yami. And then I asked, I want to travel to Nigeria. Ngacela ukuthi ngifuna ukuya eNigeria. That I want to make much money. Ngifuna ukuya kwenza imali eningi. Ushmael told me Kosimosis. UMshumayeli wangibusisa. And then I went home. Ngase ngisiye ekhaya. As I went home, Ngithe ngisiye ekhaya, I got much big business coming to me. Ngithe ngisekhaya ibhizinisi lami lathuthuka kakhulu. Since my life, Impilo yami yonke, since I was born, lokhu ngazalwayo, I've never seen this kind of thing. Angizake ngibone into enjalo. I've never seen this kind of a place. Angizake ngibone indawo enje. I traveled. Ngike ngahamba. I traveled to Nigeria. Ngike ngahamba eNigeria with big amount of money. Ngike ngahamba le mali eningi. And then I did some certain things in Nigeria. Ngafika ngenze izinto eNigeria. And then I came back from Nigeria. Ngase ngibuya ngivela eNigeria. People don't believe what how my life is. Abantu kabakholwa ukuthi impilo yami isinje. My people, Nigerians here in South Africa, Abantu abeNigeria labalapha eMzansi they don't believe how I am growing up like this. Kabakholwa ukuthi ngithuthuka kanjani empilweni. Most of them come to me Abaningi bayeza kimi and ask me, how did I make it? Bangibuze ukuthi ngikuhambisa njani. I told them, are you blind? Ngababuza ukuthi livalekile amehlo yini. I can see you don't know where there is God. Ngiyalibona alazi khonapho okuleNkulunkulu khona. I took them where I parked my car. Ngabathatha ngahamba labo lapho engiphaka khona imoto yami. I showed them the sticker of Shembe. Ngabakhomba istika kaShembe. I said, this car belongs to Shembe. Ngabatshela ukuthi imoto leyi It's Shembe that give me all these things. uShembe nguye owanikeza izinto zonke lezi. Can you follow me and come to the church? Lingangilandela siye sonke esontweni. And as I'm here, there is one Nigeria around me here. Ngilapha kulo munye umNigeria olapha. And I'm asking him to be patient. Ngimcela ukuthi abekezele. As Shembe visited me, he's going to visit him. Njengoba uShembe wangivakashela, uzangivakashela laye. And I'm thanking everybody here. Ngiyabonga wonke umuntu olapha. I want you all to be very, very strong. Ngifuna ukuthi lonke libe ngabantu abaqinileyo. We are the heavenly people. Thina singabantu abasezulwini. And this is how it is in heaven. Ezulwini kunjengakhonokho esikubona lapha. If you believe that Shembe is God, ma uvuma ukuthi uShembe inkosi, you must know that God can do anything. Ufanele ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyenza yonke into. There is nothing Shembe cannot do. Akula into ehlulekwa inkosi uShembe. Shembe visits a strong thing, strong thing, something that is strong, something that is hard. uShembe uyenza izinto ezinzima ezinkulu. And then he melts the conditions. Uyancibilikisa umumo. Shembe make the impossibility to be possible. uShembe uyenza izinto ezingayenzekiyo ukuthi zenzeke. And Shembe is the mark of holiness. uShembe luphawu lobungcwele. And Shembe is expecting all of us here to be like him. uShembe ukhangelela ukuthi sonke thina sibe njengaye. And Shembe is the Holy Spirit. uShembe ngumoya oyingcwele. Shembe is a merciful God. uShembe nguNkulunkulu olozwelo. As Shembe visited somebody like me, uShembe uvakashele umuntu onjengami. He visited somebody like me. Uvakashele umuntu onjengami. He will visit you. Uzalivakatshela lami. Amen. Amen.